Ngundumiso Maphumuli igama ngizothi kuye kwafika uTata uMadiba kimi ebusuku ngilele. Wathi wendumiso, yazi ngale inkondla ngisabenza ubulungiswa. Wathi angihambe lonke lelizwe ngichela umoya wokuthula noxolo. Ngitshela abantu ukuthi mabebona umuntu eshaba okufika abobiza amaphoyisa. Wemzansi nansi ingxaki. Yazi izolo ebusuku ngaze ngibuthi iquthu. Umsinde estradini abafowethu beshaba okufika. Ngaqala ngacabanga, ngacinga okuba la eMzansi siyashesha ukukhohlwa. 21 years back besikwi-apartheid, besinamajoni namaqabane ekuhambeni ebhacile, koZambia nakoLusaka ebhacile. La eMzansi besisakha lona lelizwe, esithi namuhle lethu sodwa. Buza amakhedo omkhonto azokuxelela ukuba ayephethe kahle kwelacala lakoLusaka. Bephathiswa kwamakhosi, behlala namakhosi, benza izinto namakhosi. Onkosi ngiyazisa, yazi la eMzansi, sesilahle incazelo yobuntu, salahlekelwa nayisintu. Yazi isintu sithini? Isintu sithini? Ikhotha ekhothayo engayikhothi yayikhahlela. Basikhotha abanye amazwe thina bheka namuhla siyabakhahlela. Hayi bafethu uma nibona umuntu eshaba okufika anobiza amaphoyisa. Namuhla siku-21 years kwi-freedom. Lokho kusinika 21 reasons ukuthi sithanda abantu bangaphandle. Ngaba sikho la ngaphandle kwabo. Ebafethu animene ukudala ngaphandle. Yazi before 1994 kunamakhedo njengoSamora Machel aze afa la eMzansi esiza silwela inkululeko. Akande sasishumela ivangeli lokuthi singama-Afrika. Inkululeko yethu ke yafika. Saqala sazibona singama-Afrika angcono kunamanye ama-Afrika. Sibeka engcupheni izimpilo zabadlali bebhola abahlale beyodlala kula mazwe enhla neAfrika. Kuye kwafika uTata kimi ebusuku ngilele. Wathi wendumiso, awuhambe utshele lonke lelizwe ukuthi mabebona abantu eshaba ukufika abobiza amaphoyisa. Ubatshela ukuthi they must stop with these xenophobic attacks. Sina 21 years kwi-democracy. Lokho kusinika 21 reasons ukuthi sithanda abokufika. Ebafethu, ungitshele enye into uTata uMadiba. Uthena ngimina, khathi bese exile babe nawo nabo ama-idea kulawa mazwi. Wathi kodwa ngingabuza ukuthi bawathola kanjani. They even had bursaries ukuze bafunde babuye bazolwa ngale mfundo. Kodwa thina sibhizi sijaha abokufika. Sithi basiqedela imisebenzi. Kodwa njalo masivuka ekuseni sihlale esidamkokweni emakhoneni emalokishini. Enhleke seyithola kanjani sihlele ekhoneni. Uphinde wathi uTata, ukushaya abokufika ngeke kudala amathuba emisebenzi. Thina kumele sisifundise ukuthi kubambe ezingelayo. Kanti futhi nezandla ziyagezana. Siku-21 years kwi-democracy, lokho kusinika 21 reasons ukuthi sithanda abantu bamanye amazwe ase-Afrika. Kuye kwafika uTata eMadiba kimi ebusuku ngilele. Wathi wendumiso, awuhambe utshele lonke lelizwe ukuthi mabebona umuntu eshaba okufika abobiza amaphoyisa. Ngundumiso Maphumuli igama ngiyabonga.